Kuyintokozo ukuthi siphinde sabuye la sikhulume nawe namuhla. Udaba olwamaphupho liyaqhubeka. Channel New Flick Kampasonic. Sibheka la iphupho likade emalangeni Sandile Dlamini. Uthi ke la sawubona Pastor Weningi, ngicela la ukubuza ngiphupheka indlovu nengane yayo ngase ngiyayigeza lezi indlovu zazingalwi nami ngasigeza maqede zahamba ke besihamba ke la nezinkomo zasekhaya. Okay. Number 1, umuphupha la indlovu esike ngiyaye kuba uphawu olusuku usukulungele ukuqondana nezinkinga nobunzima obhekene nabo empilweni. First Maccabees chapter 6 verse 34, they got the elephants ready for battle by showing them grape juice and mulberry juice. So number 2, umuphupha la indlovu uphawu ngabe lichaze ithongo, ngabe lichaze idlozi noma ke isidalwa esikhulu nesihlonishwayo kwabanye abantu, ikakhulukazi kubantu bakwaNdlovu. Sike sakuveza ngaphambilini udaba lwendlovu and yeah, okay. Number 3, umuphupha indlovu uphawu kwabanye olumele inkolo noma ke singathi olumele uNkulunkulu, ikakhulukazi abantu abafana ke namaHindu, amaNdiya, amaThais nakwezinye nje izizwe eziningi, njoba ke indlovu iyahlonishwa kakhulu kwabanye. Number 4, umuphupha indlovu uphawu kwesikhathi olumele nje idlozi ke elingcolile noma ithongo eliphenduliwe, yabona. So asivale ke ngako ke ukuthi number 5, umuphupha ke la indlovu upha uma uyigeza olingachaza isidingo sokuhlambulula noma sokugeza amathongo noma amadlozi, ikakhulukazi uma kungukuthi ungumuntu wena olandela inkolo nosiko lwesintu, yabona. Kepha kuma ukuthi umuntu nje oyilandelela inkolo le yobuKristu, kungasho ukusukumela udaba lokusihlambulula mhlawumbe, lokuhlukana mhlawumbe nezono noma nokungcola okuthile okungenzeka isayile uwe ofane uhlukana lezi zinto, noma umndeni wakini ofuna uzama ukulekelela ukuthi uzihlanze noma usihlambulule ezenzweni zobubi nasezenzweni lezi zokungcola kwaleli lizwe. Siyabonga kakhulu ke uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akubusisa. Wakhohla kwenza okufanele. Subscribe bese ke uyabuya uhlezi ulandele ichannel uyikhulisa uyeseke ngendlela ongaseka ngayo. Qinisekisa ukuthi uyalike le video le bese like namanye ama video futhi amaningi esiwenzile noma sisazoqhubeka siwenza. Ngiyabonga.